Siphinde sinibingelele balandeli bonke noma babukeli bonke beKhaya TV2. Silapha ke eWard 8 la sikhona sinama comrades esinawo la ngoba sisafuna nje ukuthi asitshele ukuthi angobani njengoba siyawabona ama comrades agcwele la kule ndawo njengamanje ekseni asichazele ukuthi kungani ehlangene ngalendlela ahlangene ngayo njengamanje la. Naka kamaqabane phambi kwami amabili azozichaza ukuthi angobani bese esho ukuthi kungani elana namhlanje. Sanibonani ma comrades. Mfowethu unjani? Ngiyaphila bhuti unjani wena? Sikhona kakhulu mfowethu. Nathi cha siyabonga ke mfowethu ukuthi nje nibe khona lana njengoba sikule march nje sizekuyona. Ubani ubhuti igama? Umthembu Ulungelo Mthembi usuka ku Ward 81 khona la eMlazi mfowethu. Okay, ngiyajabula kakhulu ke bhuti Ulungelo. Ngiyafisa ukwazi we bhuti Ulungelo ukuthi ke njengoba nikhona ke la nisuka from Ward 81 niza eWard 80. Ngabe iyini inhloso nqangi yokuthi nize nizofinyelela kule ndawo nje wanihlangene nje ngiyanibona impela ukuthi bayatheleka nabanye bayafika. Ngifisa nje ukuthi ngitholo yedwa ozongichazela ukuthi kungani nihlangene ngalendlela enihlangene ngayo namhlanje osukile namhlanje awusithatha usibeke. Mfowethu ke cha thina njengoba nje sisukile le njengoba sila eMlazi sasuka kwamanye amaward ethu sathi ake size lana into ezisile mfowethu kakhulu ngicathi uyabona bafuka ukuthi siseyouth and siyayibona into eyenzakalayo emzabalazweni njengoba nje sibona ukuthi izwe ngendlela elimi ngayo nangokumsebenzi imisebenzi ayikho umnotho into engekho. So ukuza kwethu ke mfethu lana ke sikune march la esizoyisupporta njengabantu abawumkhonto wesizwe and iyouth futhi yaseMlazi njengoba sizosupporta le march ke mfethu ke sithi ake senze into ekuthiwa i-peaceful march ngoba safundiswa emkhontweni wasizwe ukuthi yonke into senza ngeorder yonke into ngoba konke okwenzeka lana izinto zethu lezi ekufanele siyiprotect as iyouth yaseMlazi. So sizosuka nje la mfethu sihamba senze i-peaceful march njengoba ubona lana sine CPF ekhona lana yaseMlazi esiyimemile sine POP la amaphoyisa akhona okuthi no Metro nawo sinawo okuthi yonke into mfethu isemthethweni. Siyabuza ukuthi kusebenza kanjani ngoba into esiyitholayo njengamanje njengoba kukhona lo hulumeni ophethe nje into eyenzakalayo sisithole sesibona abantu sebegcwele emahholo ukuthiwa benziswa ama interview singazi thina ukuthi kwenzakalani izinto eziningi ayisafika emphakathini kunama voucher mfethu ezalwazi okubhlungu ukuthi egcineni lawo ma voucher agcine engafineleli kubantu aba right. Uma ngabe siye ekhanseleni alifuni ukusenzela izinto ngenxa yokuthi thina sikwamanye ama organization. So siphumile ngobuningi bethu njengoba ubona nomphakathi ugcwele kule ndawo ukuthi siyomemezela ukuthi no asikwazi ukuphila ngaphansi kwalesi simo. Into esifunayo thina sifuna kube ne free and fair njengoba savota sasivotela khona ukuthi yonke into mfethu ibe equal umuntu akwazi ukusebenza umuntu angakwazi ukucindezeleka nomfethu njengoba ngihamba nayo nje sine vision eyodwa sine mindset mntaka baba. Cha kuyazwakala kakhulu mfowethu isikhalo senu siyazwakala kakhulu mhlambe ke kumuntu akuthi nje njengabantu abakhona njengamanje emakhaya ababukele njoba izongena njengamanje le ndaba epageni lethu kubantu abalandela iKhaya TV2 ungathini kumuntu ohleli ekhaya owumhlalo wase Ward 8 nomhlalo waseMlazi kulesi simo esikhona njengamanje? Mfowethu ngithi mina njengoba abantu ngomhla ka29 men baphuma ngobuningi babo balisebenzisa ivoti labo effectively okukhombisa ukuthi basebekhathele ile corruption eyenzakalayo eSouth Africa. Uma ngikhuluma ngecorruption ngikhuluma ngamathuba omsebenzi angekho, ngikhuluma ngemisebenzi engekho, ngikhuluma ngayo yonke into ubugebengu and everything. So njengoba bavota abantu babevotela umkhonto wesizwe ekuthenini ukwazi ukuthatha over kuze kuzokwazi ukushintsha la balance of forces asiwabonile enzeka angabenefit umuntu. So njengamanje ke ngithi mina ke wonke umuntu okhona nomuntu ohlele endlini siyacela ukuthi akaphume ezela kwimarch mfowethu ezofaka ilaka lakhe ezobeka umbono wakhe ukuze egcineni sikwazi ukuwina as i-unit ngoba into ezoba ebalekile njengamanje asifuni ukuthi kube nabantu abazofika behind bezosdivide njengomkhonto wesizwe ngoba lokho esakwenza ngomhla 29 weni ikhona lokho esisakwenza njengamanje ngaphandle ko-expect imali neholo nefame. No, kuyazwakala kakhulu insizwa kithi. Mhlambe ke mangachecka la, ngabe la ukuhlangana ngabe nihlangene as MK kuphela noma you've invited umphakathi ukuthi ube ingcenye yale march ukuze mhlambe ngenzeka ukuthi manilwa izimpeni zilwayo nizilwa ngokwe MK nilwela ukuthi kubenefit MK mawukuthi binga benefit noma nizilwa lezi zimpi ngoba nifuna ukuthi wonke umuntu omhlale akwazi ukubenefit. Mhlambe kuleso simo sinjalo ungathatha ubeke uthini? Cha mfowethu engingakusho sithe mangabe sihlala phansi sithola invitation nabantu esibambisene nabo kwe leadership engabalona oJeza abafuthi esisebenzisa nabo ongekho ke njengamanje la
ukuthi mfowethu-ke into esiyibukile sibuka ukuthi akungabi into ye-MK but akube into yomphakathi. Sasithi thina yonke inhlangano ekhona la elokishini noma ngabe kuthiwa yiphi inhlangano, uma usaba ugqoka isikibha sakho woza mfethu uzohambisana nathi sihambe silaphana e-ofisini siyohambisa le ncwadi ezobe ibhalile ukuthi kusebenza abanjani, ngoba siyabona ukuthi kunabantu abayinjumbane abasebenzayo abanjani labo, ngoba umphakathi uma ngabe uhleli wonke lana ngisho bekuthiwa yiphi inhlangano ebusayo akufanele ikhethe iphele emasini. Ilokho-ke mfethu-ke sikulethile lana ukuthi wonke umuntu uvumelekile ukuthi akabe khona. Siyabamema futhi nabanye ukuthi abafike njengoba sizosuka manje sihambe. No, kuyabongeka kakhulu insizwa zakithi, ngiyabonga ningibekela kahle kakhulu kuyazwakala. Engethemba ukuthi nabalaleli emakhaya ababukele ipage lethu bazobe sebeyibona le ndaba, mhlambe bakwazi nokusuka futhi baphinde banijoyine basondele eduzane. Siyabonga kakhulu ke insizwa. Saloke sinithinta nje kancane kancane sibone ukuthi ke kuya kanjani phambili. Sizoloke sinani njengekhaya TV2. Siyafisa ukuthi ke nakuba kunjalo nilisupport leli page ngoba liyi page elingachemi nezindaba. Elilethe indaba zinjengoba zinjalo zingahluzwanga. Lezi nje siziletha zinjengoba kubantu ukuthi babone abantu ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile. So balandeli bepage lethu lekhaya TV, siyabonga kakhulu ke la sinezinsizwa beyasikhuluma nazo zisibekela ukuthi kahle kahle isimo sabo sihamba kanjani. Bayakuveza ukuthi cha isimo semashi yabo asisiyona isimo esikhethile noma esibandakanya iMK kuphela, but bavulele wonke umuntu ukuthi akwazi ukusondela abe ingcenye yale peaceful march, ngoba isimo esenzakalayo phakathi kwewadi siyisimo esikhahlameza wonke umuntu omhlali phakathi kwewadi ngaphakathi eMlazi. So ke basukumile ke njengabantu abasha ukuthi bakwazi ukuzoma bakhuze leso simo esinjengana leso esenzakalayo. Bayanxusa ukuthi wonke umuntu okhona oseduzane akwazi ukusondela ukuthi abambe inxexheba kule mashi yabo abazobe beyishaya. Sizoloke sikhona ke simcoshela kancane kancane size siyofika sithi qhimishelele. Thank you.